Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela lalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho uNkulunkulu ofana naye, akekho njengaye. Ngiphinde ngigcizelele ukuthi ke bazalwane, umzalwane wethu umama uMagabela Maphumule usesenkosini. Siyacela ke ukuthi abazalwane sihlangane khona sisazolitshela usuku sihambe siyomfihla. Ugcotshiwe ngoJulayi egcotshelwa esikhundleni sobomvangeli eluzwela ubizo. Yakhumbula efika nomfundisi wakhe bafika la ekhaya esokhuluma indaba yobizo lwakhe. Siyambonga uNkulunkulu wethu obapreparayo abalungisa abantu ngendlela yakhe ngezikhathi zakhe ngoba ubazi yena ukusoshalisa isikhathi sikunje. Awududuzeke umndeni, baduduzeke bonke ihlobo nabangani kakhulu ibranch yaseBhamshela ubejwayele ukuthi aphathe uhlelo khona masikhona ubesiphathela uhlelo esekhulile emdala. Duduzeke ke lonke ibandla lasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Baduduzeke bonke ekhaya lezwi, siyaduduza uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthi ngiguqe silungele ukungena enkonzweni yosuku lwanamhlanje. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba nangaso lesi sikhathi sibonga uthando sithande ngalo, sibonga usihlanganisa ngalendlela. Ngiyacela Nkosi ukhuluma izwi lakho, khuluma ulimi esilizwayo, usilekelele Nkosi silizwe bese siyalenza izwi lakho ngoba lokho okuhamba nesibusiso okhulume ngaso ukuthi Deuteronomy 28 wathi uma nililalela nokulilalela. Uma usuze waphinda kabili ke akusekhona ukulilalela kuphela, sokulilalela nokulenza. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi wasifela isiphambanweni. Siyabonga ngabantwana bakho abasilethela abantu. Ngiyacela ubabusise, ubabiyele uNkulunkulu wami baze bawuthola umqhele wabo kwelizayo. Wenza izwi lakhe kaJakobe chapter 5 verse 19 and 20. Siyabonga ke Nkosi ngakho konke sinikela kuwena ukuphila kwethu. Sinikela kuwena nezinhlelo zonke zomntwana wakho osumlandile wamletha ekhaya ezulwini. Sizinikela kuwe zonke inhlelo zokulungiselela. Siyacela Nkosi ukuthi ungene. Ngiqalekisa imimoya amadimoni amandla obumnyama angalifaka unyawo kukhona konke iba nomndeni Nkosi uqinise ududuze. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Ngise studio 3. Siyambonga ke kakhulu. Nizokhumbula ke siqhubeka nenkonzo yethu esitholayo umkhuleko wenkosi yethu uJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Yazi ngendlela engibambeke ngayo umsebenzi, bengazi ukuthi iholiday namhlanje umhla 24 September, kodwa ngokwenzeka kwezinto ke ngagcina sengazi. Phela mahlalela ungasebenzi usenza umsebenzi kaNkulunkulu, ama-holiday nani awuwazi. Asifundeke ngokaJohn chapter 17 verse 1 no verse 2. uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke uyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Sisakhuluma ngamandla ke akhe ayo inkosi uJesu. Siyamdumisa, unamandla ayisimangaliso. Besikade silapha ya ku verse 15 wabaseKolose uchapter 1. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa izibulo lezidalwa zonke. Ungumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa uyizibulo lezidalwa zonke ngoba uyena owadalwa kuqala. Uyizibulo hayi indawo yakhe leyo, kufanele simnikeze. Ungumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubona.
Mawubona yena usubona uNkulunkulu. Sithintile lo ndaba uthi washo njalo kuThomas. Hawu Thomas sengihlale nani hayi Thomas uPhilip ngiyaxolisa. Philip sengihlale nani yabona ke mase ngingabazeka kaningi ukuthi ubani sokufanele ngiconfirme ke le. Yabona ke le isidinga ukuconfirm. Sengingabaze kakhulu ukuthi uThomas noma uPhilip ubani kanti ngempela uJesu ayikhuluma naye na. Wayikhuluma noPhilip hayi uThomas. uThomas simthola sekukhulunywa ngokuvuka engakholwa ethi mina ngifuna ukufaka yebo. uThomas simthola ekugcineni. uPhilip la kuJohn 17. Jesu ke ungumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubona. Masibone yena sisimbonile uNkulunkulu wethu. Verse number 16 ngokuba kwadalelwa kuyo ke indodana konke okusezulwini nasemhlabeni okubonwayo nokungena kubonwa nokuba kuyizihlalo zobukhosi nokuba kuyimibuso nokuba kuyizikhulu nokuba kuyiziphathimandla konke kwadalwa ngayo kwadalelwa yona. Mude ku verse 16 manje. uNkulunkulu akasize sikwazi ukumhlakaza. Kuthiwa ke konke kwadalelwa kuyo. Konke okusezulwini nasemhlabeni kwadalelwa kuyo. Kusho ukuthi kudalelwe phezulu kwakhe. Ngamafushane uyena okudalile ngoba wayengcweti yomsebenzi. Ngamafushane makuthiwa kudalelwe kuye ingoba izwi ulizwi wayevela kukhuluma uNkulunkulu athi makube khona inkanyiso ezimbili laba khona ilanga yaba khona inyanga. Wathi enye mayikhanyise ebusuku enye ikhanyise emini. Kwenzeka abe khona inkanyiso ezincane eshiyinkanyezi yabona lonto udale ngezwi yikho kuthiwa ke kudalelwe kuyo ifoundation yakho konke okudaliweyo uJesu. Yini pho ngempela singafuna ukumkhonza? Yini ngempela sibe namahloni ngoJesu wethu? Ngoba konke kudalelwe kuye. Kambe ngizobeka kanjani? Uyumuza umuntu mayethi wena sibanibani wazalelwa kimi. Usho ukuthi ukwazi umncane. Uzalelwe kuye. Wakhula phambi kwakhe. Usuze wayinsizwa nje. Ukwazi yena usakhala ungazi lutho. Ukwazi wena useyintombazanyana ungaqoki wazalelwa kuye. So ke lithi lelizwi konke kwadalelwa kuye uJesu. Sokuthi akhona eyodwa into ekhona angabazanga ukukhona bayo ngoba wayekhona kuqala uyizibulo lakho konke okudaliwe. uJesu loyo. Yini pho wena ungamlaleli? Yini pho thina singamlaleli? Yini singayenzi into ayifunayo? Yini ube namahloni ngaye? Yini ungamfakazeli ungakhulumi lutho ngaye uthule nje? Usho ukuthi akukho nje wena akakwenzele khona. Akukho nje wena ungamncoma ngakho. Angisho ukuthi fladani ubufakaze ekhaya lezwi ngoba lokho kuzosidalela inkinga. Ngangishilo ukuthi sifakaza kanye ngeviki. Uma vele sekubona ukuthi buyanda buyakhula sofakaza kanye in 2 weeks. Nikhumbuleke njalo. Basekorinto bokuqala chapter 15 verse 56. Udosi lwesono ukufa, amandla esono ngumthetho. Uma usushaya umthetho kwathi ufakaza kanye in 2 weeks, kobe kusho ukuthi mawufakaze wena kabili ngeviki unesono. Mawufakaze wena amaviki elandelana kobe kusho ukuthi unesono. Angikakasho ngisakuchazela. Ngoba manje abantu abaningi bazosha esihogweni ngokwephula imithetho. Khona kulezi insuku yikho ngithi angazi kuvele kube umoya nje khalezwe. Hayi babhizi abantu bathumela ama voice note angaphezulu ka 3 minutes. Angazi ukuthi banconywe iphi. Ngoba wonke umuntu ongenayo uyayithola. Bese bemanisa abanye athi hayi bengazi. Hawu. Abantu abafuna ukulalela lama VN amafishane kangaka engibabingelela ngawo achaza imithetho. Ubungazi kanjani? Ubungazi kanjani? Ngoba iVN ekutshela ngomthetho wama emoji unumber 2 mawamukelwa.
i-VN ekutshela ngesikhathi ungeqi 3 minutes unumber 1 kuma VN omukelwa ngawo. Athi umuntu bengazi. Yazi sazosho esihogweni. Sishela uqamba amanga. Yawazi amanga ahlaza cwe. Ushe nje impela ubhadle. Ngoba wena waletha i-VN ngoLwesihlanu nangomgqibelo nangesonto kanti ayilethe ivoice note ngalezo nsuku. Bese behlupheka laba ababhuka ngevoice note. Asibhuke ngevoice note. Ngoba ngizovela ngibona i-voice note mina ngeweekend ngingayilaleli kanti kade ubhuka wenza lokho esithi akwenziwe ngoba kumukela ababhukayo nabaletha abantu. So-ke ngiyanicela nje bazalwane ngikuKristu siuhloniphe umthetho wasekhaya lezwi ngoba usungashayiwe mina ngikwazi nokusha umthetho wasekhaya lezwi angikwazi. So njengoba sibane ngangaka nje siwu-7,000 ngaphezulu. Yazi ukuthi abantu abawu-100 ubaphethe bayinkinga. Abantu abawu-20 ubaphethe bayinkinga ongakazi uyibona. Kodwa nina niyona inkinga. Ngoba niphethwe yimina. Igroup akusiyona eyami. EkaNkulunkulu Baba. EkaNkulunkulu Jesu. EkaNkulunkulu Moya Ongcwele. Baziphathele bona le group. Manje mase uzohlula bona ke ungezwa okufanele ukuzwe. Mina kokho engizokusho ngizosonga izandla zami nje ngimbonga uNkulunkulu ngiqhubeke ngimkhonze. Ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni. Yonke into oyibonayo yadalelwa uJesu. Yonke into ongayiboni ibonakala ezulwini noma ngamehlo kamoya yadalela uJesu. Uthi-ke uverse 16 ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni okubonwayo nokungabonwa. Yazi inkinga le. Okubonwayo nokungabonwa. Bengicabanga ngicabanga bekusekuseni emva kokuthola lo mbiko. Ngicabanga indaba yasezulwini. Indaba yasezulwini isimangaliso. Igazi nenyama ngeke kudle umbuso kaNkulunkulu. Inyama lesikuyona njengamanje izosala emgodini. Sihambe siwumoya. Kodwa masifika ngale sizobonakala kweminye imimoya ngoba sonke sesinjani sesiwumoya. Manje kumbuzo ebenginawo yilo. Nanti izulu. Izulu nalo liyabonakala noma alibonakale ngamehlo enyama, libonakala ngamehlo kamoya. Thina masibonana vele siyabonana kodwa siwumoya. Yazi ijulile leyanto. Ijulile indaba yasezulwini. Siyabonana kodwa siwumoya. Ngiya-understand emhlabeni ukuthi umoya siwuboni. Kodwa ezulwini sesiyimimoya sonke. Hayi ngeke. Yabona indlela yandawo kumnandi kophila kuyona. Indlela yandawo kumnandi kophila kuyo. Ezulwini ayikho into owazi uyifihla. Into oyicabangayo uyaphendulwa same time. Awunamfihlo wena, awuhlebi wena, awungcolile wena. Ngoba into oyicabangayo iseyabonakala iyaziwa usuyaphendulwa. Yilona zulu esiyakulo-ke lelo. Hayi mina leli linye abakhuluma ngalabantu angilazi. Izulu esiyakulona-ke leli. Elinalezi impawu ezinjani engizishoyo. Ake simkhonzeni uNkulunkulu. Silindelwe izimangaliso lapha. Bathi imbali zakhona ziyacula. Zimdumisa uNkulunkulu. Mina ngisho imbali. Yabona ukuthi kuhlukile walapha. Ayikho into ebhorayo mohlezi kuleli ekhaya. Kangathi uNkulunkulu angasisiza sibubulele ukwelakanyiswa. Silakanyiswe ngomzimba wasezulwini. Ukuze okubolayo lokho esikubonayo kuginga ukungaboli. So izinto-ke zidalelwe kuye uJesu. Ngisho ezingabonwa zidalelwe kuye. Ezingabonwa yithina ngamehlo enyama. Bayazibona abakhona ngale. Zidalelwe kuye. Lithi nokuba kuyizihlalo zobukhosi nokuba kuyimibuso. Yonke imibuso ekhona la idalelwe uJesu. Zonke izihlalo zobukhosi, izikhundla ngamanye amagama
zidalelwe uJesu. Bekumele isikhundla mosithola emsebenzini uguqe umbongo uJesu ngoba uyena okunikezile, zadalelwa kuye lezi zikhundla lezi. Ukwazi konke ngami, ukwazi konke ngawe ngoba uNkulunkulu oqonda izimo zonke. Ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nokusemhlabeni, okubonwa nokungabonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla. Isho izikhulu zidalelwe yena, iziphathimandla zidalelwe yena. Konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Konke kudalwe ngoJesu, kwadalelwa yena. Hayi mina ngithi konke. Igama elithi konke lihlanganisa ngisho iqabunga lesihlahla eluwile labuna. Masithi konke sisho utshani noma ibupho obubonayo budalwe ngaye, budalelwa yena. Isimangaliso sikaNkulunkulu esimkhonzayo. Wathi angithi what a mighty God we serve. Hayi-ke ngizoyeka khona lapho. Konke kudaliwe, kwadalelwa uJesu, kwadalwa ngaye uJesu. Isimanga sikaNkulunkulu esimkhonzayo. Bazalwane, asihlaleni enkosini uJesu singasuki. Simkhonze nje, ubone ukuthi kuzovelana. Umkhonze nje, ubone ukuthi uzobusiseka kanjani. Izibusiso ezitholakala ngokumkhonza ziyamangalisa. Simkhonzeni uJesu inkosi yethu. Sihlale kuyena singasuki. Uphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Sibe munye njengoba yena efisa sibe munye. Masiguqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba sezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga uthando sithande ngalo, siyabonga ukuhlangana ngalendlela, udumo lonke lungolwakho lukufanele. Izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Busisa ke Nkosi, lona loyo ilalele lenkonzo, ukhuluma uzambule. Ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Busisa Nkosi bonke abangenisile kweshumi endlini yakhe engcwele. Kakhulu laba abangayitholile imikhuleko ngoba bengalaleli, bebhala igama elilodwa, kufuneka igama nesibongo. Ngiyacela uNkulunkulu wami, abanye babhala ama-cellphone numbers kanti kubhalwe igama nesibongo. Babusise Nkosi, bawusekelile umsebenzi wakho, ngibanikela kuwe. Isibusiso sakho sihlale phezukwabo, babusise kungeneni nasekuphumeni. Noma yini ababeka isandla sabo kuyo uyibabusise. Babusise ngoMalaki chapter 3 verse 10 kuya 12. Siyacela ke Nkosi usibusise sonke esilalelile lenkonzo, sipha amandla okuyenza. Siyabonga udumo lonke lungolwakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Babunze bantu siyavalelisa, siyaphuma ukuthi uJesu Kristu inkosi.